wena wawethu awuNkosi yami wawuhle kwethi amen yini inkinga khuluma yawasola bafana banakho uyishaya impahla hayi man musukuba isinamnam nawo kanti yini le thimlisa lento man tshelile ngalomfana lo sinamnam somfana lo busy unakene nefoni usuku lonke man Lebretina la ekhaya. Ebhuti ngithe wo. Uyazi lo mshana wakho uthi wenza uhambe robha abantu beminyaka. Uyazi lokudla lokho esikudlayo kwegazi. Kade le nyama le. Phuma la. business lami nesibindi uyangena uyatanuza ngifuna umfana wakho ebuye ephila kwena unomsebenzi ufuna ungenzele wona news 24 hours hayi manzi amancane ngobani chaza ungakhomba mina wena ngihlale bathatha ungangisabesi mina ngale mfana ngeke Sir Como não tens para mostrar, vou sair na mapé Mama, kwenze njani? Indaba ngathi umqondo wakho awukho la sithini? Skipani. Asibheke yazi. Idate mayizalandwa kusasa. And mina ngikwete incwadi eziwu3 zonke, iyodwa bezi250. And basho kahle ukuthi sho singeke basibe sidokotho nje i-document if singakhokhi. Lapho mamfethu uthini uzoba abe right ngo25. Ngenzeka nje ngize ngithathe igap year ngingaqindile nhloko nje cabanga. Eish, business. Aza amabhizinisi anongagerezi kahle kulezi insuku. Uzendayiphoshe kahle kodwa ke ngingakutshela khona ukuthi ngiyalibheka kusasa ungasithola nge-statement sakho ngilanda ngoba. Ngempela phela. La, ngihlanganisa. Hawu man, ngiyabonga. Ngiyajabula. Yeah, mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka dlubsilami mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka thonga lami mina ngiyoshisa impepho emsamo vuka dlubsilami Silama ketu bumnyama kuvela ukukhanya hayi wehlo silama ketu bumnyama kuvela ukukhanya hayi wehlo silama Velukhanya hayi wehlo silama ngiyashwele Abafanele ngabhekela basethi manje. Futhi banike mina lokupaketha. Sasawan. Yebo. How? Wele. Ufunani?
Kwenzekani lana? Uyakhala futhi. Kwenze njani manje bhuti wami? Siswami kunzima. Anabuwa-ke encwadini zami bengiyimisele zesikole kodwa bheka manje. Sengizophinde umahlalela nje kanje. Ozakwethu bengibafundisa ubusuku nemini kodwa manje asikusipole singithathayo. Kuyabheka. Ngisikhathi siyahamba futhi. Bhuti wami. Awu kodwa bhuti wami. Cha ngithi yabona baba ekhaya ngithuthiswa kanje ubaba. Ayikho into ezomlondo engcomekayo. Njalo wena phambili ntantokazi kababa ngithi mina yini engcomekayo? Yini? Hayi mina hayi. Ngithanda ukukhuluma kanjalo. Hayi. Yazi ukuthi corruption iningi kanjani la South Africa. Ziningi izingane ezifana nawe ezifundayo ziyimisele ezikoleni ezihlakaniphile kodwa ayikwazi ukuthi zithole ikole. Akusiwena wedwa. Futhi ke nje wena bhuti wami uhlakaniphile kabi. Nawe uyakwazi nje lokho. Hawu futhi abone nje le ndaba yababa ke nje akusayiphathile nje akumele nje uyifake engqondweni yakho. Ubaba ukuthitha kanje nami ngithitha kanje ngoba ngiyintombazane mina. Futhi ke uyazi nawe ziningi izinto ezenziwa abafana abangangayo emphakathi wethu. Ziningi. Ubaba nje uqeqeshela ukuthi ube indoda kusasa. Ngiyacela ungaphathi ubaba. Ngicela bhuti wami. Futhi ke sukuma kuzomphathisa ibhakede. Hawu angikuthandi nje mina lokhaya. Yeah. Sicela usikhanyise. Yeah. Sicela usikhanyise. Oh madoda, kumlale eqobo lesiphansi. Namanje le ndoda ewuzero ayikafuni ukufika la. Hayi boss uyatholakala bishophu. Wena inkinga ngathi uyakusaba. Ya. Ngikobisile ibhubesi. Hayi. Kanti bafana. Ayibona. Boza. The minister. Zonke zimathambo manje. Qonda. Sebenzisa sona isikhathi samadola. Ndawo ishintsha. Ndoni. Angizange ngizele ngesikhathi esiningi. Engibezele khona. Ukushaya isandla njengamanje. Oxekile lapha ngifaka bhubesi. Shaya isikhathi nje. Njengoba bengishiye. Manza amancane. Samba Nkosi. Manje imali ngiseminister. Minister. Hlalelile inombolo zami. Ntwana senza njani ngosipha? Minister. Uyasenziwa kanjani isihlonyane somkhosi? Yahamba ngisakhuluma. Ngase umuntu uselunge kakhulu la. Sawudla amathambo engqondo. Unestina. Hlaza ngicela inamba yami nje angibuze zonke izinto. Banestina ngabe abafana bangala. Phuma kwami nje esikoleni sekuyinkinga. Hayi shame. Bayahlupha. Nje kumele ngibuyele ngothi akulunganga kahle. Hey. Ungabuyela e-high school. Abataba mama wela mwenkosi aphathele namanzi kodwa uyabona nwebaba ngase ngajabula awujabuli nwena Hayi man. Lo siyoyo somfana lo mama. Siyoyo lo somfana.
hlulo kuphatha amabhakede awu-3 mina akazami ngangiphatha awu-3 amabhakede mani uphathana nebhakede elilodwa buke asuze ukhulisa umfana ubanana lo hayi mani umfana wamazibuka usanda kuthathwa la thathwa i-duty kusho njalo ngithi i-duty le sikhulisa ubanana womfana noma indoda Kodwa baba nje ubethi thulana Hayi ngeke wena baba nje. Kodwa nawe mina thula mani Uyathatha. Njalo nje. unkasule mina Kodwa mntanami. hayi hayi mani hayi hayi Kodwa baba. musu kumpeva mani siyoyosa umfana Umntwana sengaze aphindele baba. hayi mani ngathi ngiyalibeka nawe uyalibeka Yebo baba. hayi mani Yebo. angicasule thina mfana phina ngampela-ke Sanibonani guys, uGugushinga lo well known as Uma G. Siyabonga ukuthi nibuyele le episode. Sacela ukuthi ni subscribe, nislikeele lokho ngisho ukukhulu kuthina siyabonga. Bengifisa nokuntshela nje Mama buya Besa eliwe Besa eli mama Besa eli mama Lezi